Ningizimu Afrika nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva ngimelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona leli phimbo njengamanje lami igama ngomfeza nguthuthunga khumalo bathi la sibona amagomede mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngicela wenze kulungile ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke uyingane zakwethu bavutha bengabasela othisha besikole sasenhlabamkhosi enquthi sicela imfundo combined abakhala ngokuhlukunyezwa uthisha inhloko lesikole abathu balanda endlini encane uthi mabaye kuvilapha phinda banqabela ukuba baphendule izingcingo uma ke sebangena emagcekeni alesi isikole othisha abakhulumene bezindaba isolezi bekhala izimathunzi bacela nokuthi amagama abangalinga avezwe ephepheni ngoba kwangaphela ngabo batheke bahlezi ilibhojozi kulesikole batshela isolezwe ukuthi bafulwe imbiza ngokushiya kukathisha inhloko omdala kwase kungena lona omusha bathe abakazi bakubona okunjena soloku bazalwa ikhona inkinga ekhona ngalomuntu khona okungahambi kahle ngaye lo muntu uvela athumela ingane athi ngqongqoze endlini encane ekhipha uthisha noma ngabe uphethe isisi esingakanani akanendaba ufuna ngaye endlini encane uqhuba ke utheke okwezingcingo ke sebeze bakujwayela ukuthi ke abakuvumelekile ukuthi bazithinta nangeyiphutha noma ngabe ke kunesimo esiphuthumayo kangakanani ekhaya uyabona ukushayela ucingo manje ulibuke nje ngoba uma ngena kubona usikhuluma nocinga usenkingeni enkulu kakhulu angaxoxa nasemsebenzini ebuhlungu nanzi lempilo abayiphiliswa umuntu ongenandaba nesithunzi sothisha omunye uthisha ukhala kakhulu ke nezinhlamba athe hlezi zidiza phezulu lokwangena lo thisha inhloko kwesohola isikole umdala kakhulu akaze ayibona into enjena uphela nje nezingane ezincane bahlezi bathukubala ngenxa yomuntu onesibindi sokuhlukumeza abantu abadala omunye uthisha ukhala ngokuthi izingane ezindala ezisafunda lo mphathi uzigcona ngalokho ethi kunansi sesikoleni kubeni zindala okubuhlungu khona amagama asejwayele ukuwasha ezinganeni zamantombazane asekhulile azibuza ukuzifunana esikoleni kubeni sezithombile omunye umzali utshela isolezwe ukuthi izinto zimabheketana ngoba uthisha omkhulu akanqeni ukushaya umfundi ngempama bese kuphela kanjalo isolezwe likhulume nomunye osesigungwini esilawula ukusebenza kwesikole wacela ukuba angadalulwa uthe ukwenziwa uthisha inhloko kwabona kungaphezulu kwabo njengamanje abazi ngempela ukuthi isixazululo salokhu okwenzeka kulesi sikole kuyoba yini uma kunjena konakele kakhulu futhi uchaza iphini likasihlalo ikomiti elingamele ukusebenza kwesikole umnumzane Khanyile lithe bazazi izikhala zothisha nothisha omkhulu uthe kodwa nabo banqunywe izandla ngenxa yokuthi kwasona isigungu sehlukene phakathi ngalolu daba kwenzeka lokhu nje leli phephandaba lisanda kubika ngokuthi kumele ukufunda esikoleni samabanga aphansi esempendle Holoma Primary othisha beduba umsebenzi ngoba bekhala ngothisha inhloko abathi ufuna bacele kuyena noma beyendlini encane kuphela amasonto amabili kungafunda kulesi sikole senzinga njengoba othisha bekhala ngokuphathwa ngesandla sensimbi uthisha inhloko nothisha bakhala ngokuthi uthisha inhloko uyabathuka ngenza kwethu izona indaba esinibekela sona ngakuthina okwakho hlana comment section ke ngizwe lakho ngalolu dama.